Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu, ngibingelela abangcwele kwindawo zonke, ngibingelele nje konke la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel, ngizothi ungasashintshi ungayendawo la sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Mangiqale ngokunibonga nje ukuthi niya subscribe, niya like, niya comment, nenza konke nje okuhle. Ngiyabonga ngama channel members, ngiyabonga ngabade beqhamuka emaceleni, ngiyabonga ngakho konke okuhle. Engathi inkosi nganibusisa nonke siyabonga nje kakhulu. Na nihlala nikhomenta, nikhuthaza amazwi enu amahle ngendlela ezisimangaliso. Ngithi nje mangiqale ukunibonga sokhuluma indaba ezimnandi la, asikhohliwe njalo yange 18 July sisaya khona impela kwaNongoma. Kusamile nje, kusame kanjalo, akakashintshi lutho. Kuyothuma ngabe nje silokhu sithola i-information sobe silokhu siyiletha futhi. But ke siyabonga. Ke singene osukwini la namhlanje kwi-message nje yanamhlanje. Siqhubeka kwindaba ethi siyamdinga umoya ongcwele. Ngempela futhi siyamdinga. Ake ngiqale nje ngifunde Izenzo chapter 1 verse 8. La khona ithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Malisho nje kanje ngikhumbula esikhathini esidlule, ngangakaze mina ngacabanga ukuthi ngelinye lamalanga ngiyoke ngikwazi ukuthi ngime phambi kwabantu ngishumayela ivangeli, ngitshela abantu ngoJesu Kristu. Futhi nje ngiyakubona nje mhlawumbe ukukhuluma ngishumayela ivangeli ukuma nje phambi kwabantu. Futhi ke kangisakhulumi ke ukurekhoda ama message afana nalawa, into engakaze ngaze ngayicabanga. But inkosi yathi mayisikubekile ukuthi kufanele ngiye ebantwini ngishumayele, ngoba indaba yami ukushumayela ayiqali nje sengiqhamuka khona lapha nje mhlawumbe koma YouTube nakwezinye indawo. From eyitimeleni kusavumelekile ukuthi sishumayele eyitimeleni, from Naledi to Joburg, from Joburg to Naledi abebehamba ngezitimela bazokhumbula. Bahlala besho nje abanye bengikhuthaza bethi siyabonga ukuthi kanti awukaze washintsha ulokhu sayebambile. But from ekuqaleni ngangengikwazi because nje abantu abaningi baye bathi mangabe besho bethi hey umuntu ophansi. Ngempela futhi nje namahloni futhi ngibathi ngiphansi kanti namahloni hayi bewese impela, ngakhula ngiwumuntu onamahloni. Kodwa ke ngomusa wenkosi kwafanele ukuthi ingiphe amandla kuqala before ngakwazi ukuya ebantwini, ngoba kushuthi ngangiyothi mangabe ngithi nyama nje phambi kwabantu ngawama amandla lawa namahloni. Ngangiyothi ngithi nyama nje ngithi ngivula iBhayibheli amehlonke mayese ngibheka ngivele ngiwe phansi, ngoba manje amahloni ya impela nje bengiwulowo muntu loyo ongaphaphile futhi kakhulu. But ngomusa ke wenkosi, inkosi njengoba lisho nje lithi izwi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngayithola sengikwazi ukuma phambi kwabantu, ngabina ndaba ukuthi abantu bangaka abangibhekayo, ngakwazi ukuthi ngifakaze futhi ngikhulume ngoJesu Kristu, ngithi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Imessage abantu abaningi ke abakholwayo kunzima ukuthi bangayishare. Ngempela idinga umoya ongcwele, idinga lawa amandla. Mangithi siyamdinga umoya ongcwele ukuze sokwazi ukuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu asilethela wona la emhlabeni, ukuze sokwazi ukuthi senze intando yakhe la emhlabeni. Ngempela siyawadinga lawa amandla kamoya ongcwele. Ingakho uJesu wakhuluma ngalendlela, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Bese lithi and you shall be witnesses to me. Nizoba ngofakazi kimi ngoba sifakaza ngayo uJesu Kristu. Once kwehla umoya ongcwele wafika emntwini, lowo muntu onjalo ufakaza ngoJesu. Ngaphandle komuntu owathanda ukushumayela, nomuntu owathi mayebheka wathi ngibone ngathi kunesidingo sokuthi ngishumayele, abanye babo, not all of them, abaningi futhi babo abashumayeli ngoJesu. Balimenshina igama likaJesu Kristu but abashumayeli ngaye.
but once wehlelwa umoya ongcwele wambula uJesu emntwini. Ingakho ngiyangithanda ukuthi la sikhuluma indaba zomuntu noNkulunkulu, ngoba umoya ongcwele wambula uJesu. Umoya ongcwele once wakwambulela uJesu, uzothi ke manje yiba ne-relationship noJesu Kristu, hayi namasonto, hayi nabafundisi, noJesu. Yiba ne-relationship nalo uNkulunkulu ovele kuwena through umoya ongcwele. Bese lithi ke, you shall be witnesses to me in Jerusalem, ushuthi la uzalelwe khona, and in all Judea, ulokhu uqhubeka ke, and Samaria, uya komakhelwane, ulokhu expanda. Bese lithi and to the end of the earth. Inhloso kaNkulunkulu omunye nomunye. Yazi uNkulunkulu wasidala saba perfect, saphelela. Samoshwa nje indaba yokufika kulomhlaba wesono, nathi saphinde sathanda isono. uNkulunkulu wasidala nje saba perfect, saphelela, lokho ukuthi sizidalwa zakhe, ukuthi mase inikwa amandla zihambe zize zofika ekugcineni komhlaba. Shuthi akunakuthi ayi ngathi manje sengenze umsebenzi omkhulu, as long as usaphila asikakenzi lutho, fanele size sofike. Yabona uhamba uzusho uthi ufane nje no Paul uma ngabe ethi yena okwakhe nje sekukuphila kuKristu, futhi noma ngathi uyahamba kulungile, uma ngabe kuthiwa futhi uyahlala, usehlala nje ngenxa kaKristu nokusiza laba abasele, but nje ngokwakhe nje ibanga lakho seliqedile, kushuthi wahamba waze wafika ekugcineni komhlaba. Ngizophendula ke namhlanje na i-question yabazalwane abayibuza kakhulu. Bazalwane bayabuza ukuthi siyakuzwa ukhuluma ukuthi siyamdinga umoya ongcwele, ngempela futhi siyamdinga. Ngiyabonga ukuthi abazalwane basibona isidingo sikamoya ongcwele empilweni zabo. I-question bese ithi ke manje senza kanjani ukuze sigcwaliswe ngomoya ongcwele, ngoba siyamdinga. Bafuna ukuthi yini abangayenza ukuze bagcwaliswe ngomoya ongcwele. I believe leyo mayingaphenduleka bangajabula kakhulu. Impendulo yami ke ikanje, because uma ngabe ngulalela le question lombuzo uthi kufanele kube na this specific way, mhlawumbe indlela ethile yokuthi once nje wenza ngale ndlela na kanjani umoya ongcwele uyehla. Ake ngisho uNkulunkulu unezindlela zakhe. Ngiyawuphendula lo mbuzo. uNkulunkulu unezindlela zakhe asebenza ngazo. Thina ngeke sikwazi ukuthi singathi siyamcabangela, siyamlimita. Uzasho nathi ukucabanga kwakhe akufani nokwethu ukucabanga. Indlela zakhe iphakeme, ayifani nezindlela zethu. Singasho nje thina sithi ngale ndlela, only to find out ukuthi yena ufuna ukuthi komunye enze ngale ndlela. Ngithi uNkulunkulu uyasazi ngamunye ngamunye, so usebenza umuntu eyedwa ngamunye ngamunye. That's why siza ngamunye ngamunye, samukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwethu, bese sisebenza one by one. uNkulunkulu usazi sonke, futhi wazi everything, athi wazi even nenamba yeinwele zethu emakhanda ethu ukuthi zingaki nje. Noma uyifanela nami mhlawumbe sewunempandla, uyazi nokuthi impandla yasuse zingaki, kwasale zingaki. Yabo nje kuNkulunkulu nje akukho angakwazi ngomuntu, wazi everything. Ake ngiyiphendule ngale ndlela ke le question. Ake sithathe uJesu Kristu. Kwathi uma ngabe ebhabhadisa uJesu, ebhabhadiswa nguJohane umbhabhadisi, yena umoya ongcwele wehlela kuyena ngesikhathi ephuma nje emanzini. Wehla ufana nesimo sejuba. Lithi izwi likaNkulunkulu wehla wahlala kuyena. And uma ngabe ulifunda izwi asitholi ukuthi umoya ongcwele wathi mawusuwehlele kuJesu Kristu, uJesu wakhuluma ngeilimi. But siyamthola umoya ongcwele ehlela kuJesu ngendlela eunique, ufana nesimo sejuba eqeda kubhabhadiswa. Yingakho abantu abaningi bana disbelief ukuthi mangabe uqeda nje mhlawumbe ukuphuma emanzini uyobhabhadiswa na kanjani usuke sewunomoya ongcwele. Asiqegelike le ndaba. Abaningi baye basho kanjalo bethi ngoba noJesu wathi mayephuma emanzini umoya ongcwele wehla ufana nesimo sejuba. uJesu akazange ayiqegele le ndaba, akazange ayigese. Wabonakala umoya ongcwele ufana nesimo sejuba to confirm kuyena ukuthi ngomoya ongcwele uzohlala kuyena. Uma ngabe kwaba njalo kusho ukuthi nakithi akumelanga sicabangele ukuthi ngoba ngabhabhadiswa ngelanga elithile kusho ukuthi ngalelanga ngiphuma emanzini umoya ongcwele wehlela kumina. Cha,
kodwa kuJesu kwenzeka ngaleyo ndlela. Ngiphendula nje lo mbuzo othi yini engayenza ukuze ngigcwaliswe ngoMoya oNgcwele. Uma ubheka abafundi bakaJesu Kristu kwathiwa mabahlale eJerusalem until baze babhaphathizwe ngoMoya oNgcwele. Kwathiwa bangaphumi uMoya oNgcwele ungakafiki kubona, kwafanele bahlale balinde lawo amandla ayothi uma ngabe sefikile kubona bese befakaza ngoJesu. Bese ke manje beqala ke eJerusalem baqhubeke baze bayofika ekugcineni komhlaba. Kodwa engakafika uMoya oNgcwele kwafanele bahlale eJerusalem. Bahlala ngempela and siyathola futhi ukuthi wathi uma ngabe sewehla uMoya oNgcwele wehlela kubona bawuza umoya uqhamuke ezulwini. Wehla lo moya wathi uma ngabe usufikile endaweni ababekuyona bemunye bekhonza uNkulunkulu bedumisa, lithi lelizwi leli komunye nomunye kwabonakala tongues of fire emakhanda abo. And then lama tongues of fire ase ebapha automatically kwaqubuka amazwi kubona, baqala bakhuluma ngezilimo, but lezi zilimo ababeyikhuluma akuwona ama languages angaziwa ngabantu, ngoba kwaqhamuka abantu eindaweni ezahlukahlukene ngalelo langa lelo. Kwathi uma ngabe uMoya oNgcwele wehlela kubona bakhuluma ngama languages alaba abantu abanye ababekhona, ngoba lithi izwi bezwa omunye wezwi language, omunye ogcwaliswe ngoMoya oNgcwele ekhuluma ilanguage yakubo, nomunye ogcwaliswe ngoMoya oNgcwele ekhuluma enye ilanguage yomunye, nomunye ogcwaliswe ngoMoya oNgcwele bezwa ama languages abo asemakhaya, laba bantu bedumisa bemagnify uNkulunkulu ngesikhathi uMoya oNgcwele ehlela kubona. So indlela uma ungabhekisisa indlela yabo ayifani nangendlela okwenzakala kuJesu Kristu. Balandela uJesu, abalandeli laba bakaJesu Kristu, abapostoli bakaJesu Kristu, but akwenzakalanga exactly the same way. uJesu wathi mawehla uMoya oNgcwele wayeqeda kubhaphathizwa, but bona kwafanele ukuthi base bebhaphathisiwe, kwafanele balinde ke manje eJerusalem. And then abanye mangilalela ama testimonies kubantu abalahambile kuleli banga, amakhehla alahambile leli banga levangeli, ngiyezwa abanye ukuthi uthi omunye uma ngabe khuluma athi mina ngangufuna uMoya oNgcwele, ngaya kumfundisi ngamcela umfundisi ngathi ngicela ukuthi ngibhaphathizwe ngoMoya oNgcwele. Kwathiwa umfundisi hey akazi ukuthi kumele enzeni ukuze agcwaliswe ngoMoya oNgcwele. Uthi uma ngabe ekhuluma nje ngizokhotha uKenneth E. Hagin, uthi yena wahamba wayesontweni wayivalela waba yedwa lapha ekhona, njengoba angithi thina masamukela uJesu Kristu siconfessa ngomlomo sithi uJesu inkosi nomsindisi, sikholwe ngenhliziyo uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo bese lithi lizwi kube ukusindiswa lokho. Uthi yena ngendlela enza ngayo naye waconfessa ngomlomo wathi uyacela ukugcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Uthi ke manje waseqale practice ama tongues. Uthe uma ngabe lokho practice lokhu kuyena lama tongues aqubuka ngaphakathi, wayeyedwa aqubuka ngaphakathi lama tongues, wawezwa ezophuma ngomlomo ewaphimisela kuyena, kwakuyi baptism of the Holy Spirit. So uma ungakubhekisise kahle azifani lezi indlela, zahlukahlukene lezi ndlela, azifani. Ingakho ngithi mina ngeke simlimit uNkulunkulu, but khona lapho esiyakhona. Phendula nje umbuzo nje othi kumele ngenze njani, ngiyamdinga uMoya oNgcwele, there must be this way yokufanele ngiyenze ukuze ngizogcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Ake ngenze njengami, ke ngiyekela ukukhotha abanye, ngilande mina ngamamukela uJesu ngo2003 eMall, ngangekho esontweni. Yangithola inkosi nje ngisemall at the Glen Mall, ngisebenza security on a Sunday ntambama. Wafika lo mjita ezongazisa ngoJesu Kristu, wafika wakhuluma amazwi ayexakile. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngizoke ngene deep kule ndaba yakhe, efike ezongazisa ngoJesu Kristu. Wathola ukuthi vele ufika nami vele sengiyamfuna uJesu ngaleso sikhathi leso. Ngakhuleka naye emsebenzini, ngasarenda, ngaphakamisa izandla, ngacimeza, ngiyisecurity sengiyacimeza ngoba ngangifuna uJesu ngaleso sikhathi. Ngamamukela kuJesu ngaleso sikhathi, wasengitshela futhi wathi yabona njengoba ubuka umhlaba kanje,
wathi uma ngabe ethi nje ububuka umhlaba kwangathi ngiyawubona njengoba erawundisa umunwe, kwangathi nami ngiyawubona umhlaba all around. Wathi abantu amasonto awakhulumi lona iqiniso. Lo muntu wafika kumina ngalelo langa, namanje ngisasene question kwakubani, but wafika wakhuluma kanjalo and then wasethi uzobuya futhi kumina. Wangishiya nje nalowo message futhi wangitshela wathi hayi ingakho ngithi angiyeke le ngoba ngizogcina ngene kakhulu, but nayi indaba engifuna ukuthi ngize kuyona. Ngamamukela uJesu ngo-2003 kwazothi ngo-2005, kusho ukuthi 2003 ngiyamamukela, ngiyiphilela impilo yami nje yasezweni ongayicabanga yasezweni. 2004 angakaziyeki lezi izinto engizenzayo zasezweni, because lezi zinto awuveli uyiyeke nje like usukunenhlanhla mawuvele nje zavele zayekeka kalula, sukunenhlanhla impela. Abanye bethu bayastruggle, ezinye zezinto zi-addictive, so akuzange ngiyeke ngaleso sikhathi 2003 2004 kwazothi ngo-2005 ngangakabi nalo neBhayibheli ngaleso sikhathi, kodwa ngase ngimamkelile uJesu Kristu futhi wangeke ungitshele lutho, ngoba ngendlela engamamkela ngakhona ngaba nenye peace, ngaba nenye i-revelation kimina. Ngangeke ngithi noma ngiye toilet ngifike ngihlale phansi ngithi yey, ukube bengifele kulobu bumnyama definitely bengisihogweni. Ngathi mangimamkela uJesu iyathatha isikhathi lento, namanje njoba ngiyixoxa iyabuya ukuthi ngangeke ngiyibuza ukuthi bengiphila kanjani ngingena Jesu Kristu, bengibuka lobo mnyama lobo bungozi engibengikubona. Kwaba nenye revelation kumina ngingena Bhayibheli ngingenalutho, kodwa sengimamkelile uJesu Kristu. Wawungeke ungitshele lutho ngoba ngangiyizwa lento ukuthi khona engaphakathi kumina. Kwakuthi noma emsebenzini kuvuka izinto ngangivele ngithi mina nginoNkulunkulu, nginoJesu Kristu mina, and kwakwenzakala imangaliso, wayengilwela ngempela. Ngiyakhumbula omunye wama-colleagues owayeyisenior waphuma e-control room weza kumina wazothi, hey yabona Shabangu, uma ngabe kuwukuthi awusebenzisa umuthi hayi kusho ukuthi uyathandaza. Uyazi-ke yena ukuthi wayiboneni ngaleso sikhathi leso. Mina angibambe nje into eyodwa ukuthi sengisindisiwe nginoJesu, futhi ayingithokozisa leyo nto. Nami angizange sambuza ukuthi kungani usho kanjalo, ngasala nje nento yokuthi vele, kodwa engangibuka the way isimo sasingakhona emsebenzini, ingakho ngabuzanga. Ngasho ngenhliziyo ngathi yes impela cha, ukuthakatha ayi umuthi angiwazi, angaze ngawuthanda ngenkulu, but ukuthandaza yes. I'm not that of a prayer warrior, but ukuthandaza yes, at least uright lapho. Washo futhi eyihambela. Kwazothi ngo-2005 ngathola lo musa okugcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Uyayibona nje ihlukile lento. Ngamamukela uJesu but okuningi ngakakwazi, kodwa ngathola ukugcwaliswa ngoMoya oNgcwele, but ngaleso sikhathi ngangingazi mina ukuthi ngigcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Ngathola after. Kwenzakala kanjani? Ngaphupha. Angilikhohlwa leli phupho namanje nje ngazathi into eqeda kwenzeka nje, ngoba ngaphupha sasibhabhadiswe emanzini. Ungakhetha uJesu mangabe khona owomile phakathi kwenu, akeze kimi out of his belly kuyophuma amanzi, eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. So nami ngathathwa ngabhabhadiswa ngafakwa emanzini. Mangiqeda ukufakwa emanzini ngangengedwa, kwakukhona nabanye. Mangiphuma lapho ngagqokiswa, mangiqeda ukugqokiswa ngaqala ngabona lo muntu wayeqhamuka phezulu, wayehla ngathi wehla ngama steps, wehlela phansi. Uthe uma ngabe fika phansi all around yena lalini izulu, and weza kumina. Lo wayela eduze kwami wangibuza wathi ubani lo? Yangathi mina uNkulunkulu wabo bonke laba abantu ababhabhadiswa la. Ngithe ngilo ngimbona eza ngaba na that feeling ethi uma engangibamba ngofa nokufa, cause ngimubi, cause ngavele ngabona ukuthi nguNkulunkulu lo. Umoya oNgcwele kusho ukuthi wayambula lento ukuthi nguNkulunkulu, ngoba naleyo answer nje ukuthi uNkulunkulu abo bonke laba abantu ababhabhadiswa la kwakuwumoya oNgcwele wayengisiza ngaleyo. Ngase ngaleyo mpendulo ngase ngibamba lo ongibuza ukuthi ubani lo, ngabaleka naye. Ngathola after ke mina uNkulunkulu wangenzela umusa, ngoba emva kwalokho ngaqala ngaba namaphupho ke manje. Lokho ukuthi uNkulunkulu wangithatha wangibeka
esontweni engathi mangifika kulona ngeke ngilikhohlwe iPalm Bible Church elapha eDlamini eSoweto. Kwakusesenobaba umfundisi uBenny Mzongwane engathi mangabe ngifika ngafike ngazithola lo baba wayenoNkulunkulu ngempela kasekho ke emhlabeni. Ngafike ngathola ama-Bible teachings ayisimangaliso kuyena ngingazange ngamtshela lutho, but ngangifika nje ngidlalele phansi njengabanye abazalwane, but wayekhuluma nami ngendlela esimangaliso eyambula lento eyenzakale kumina. Kwahamba ngathola ukuthi wow, kwakuyi-baptism of the Holy Spirit. Ngaqala ke manje ngayifunda lento, so why ngiletha lobo bami ubufakazi? Ngibuletha lobo bami ubufakazi ngalesi sizathu lesi ukuthi uma ongcwele kumina akuzange ngiqede ukuphuma emanzini ukwenzeka njengoba kuJesu Kristu. Angizange ngilinde eJerusalem ukuze ngizogcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Kumina akuzange kwenzeke ngaleyo ndlela leyo. So uyayibona yami indlela yahluka. Ingakho ngithi ngeke simlimite indlela zakhe uNkulunkulu ziphakeme kuneyindlela zethu, nemicabango yakhe iphakeme kunemicabango yethu. Asikwazi ukuthi singathi siyamlimita ukuthi khona this way, this specific way yokuthi ungakwazi ukuthi ugcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. But ungashifti, ungasuki khona lapho esiyakhona. Uma ngabe ufunda incwadi yezenzo ku chapter 19, yona ke engizothi ukuyibheka nje, ngizofunda amavesi nje ambalwa. Uthi la ku chapter 19 uPaul efika kulabazalwane laba base Efeso. Verse 19, chapter 19 verse 1, lithi, and it happened while Apollos was at Corinth. It happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, wathola abanye babafundi la. 2, he said to them, did you receive the Holy Spirit when you believed? Uyababuza, namamkeliswa yini uMoya oNgcwele ngesikhathi nikholwa? Kungani uPaul ebuza lo mbuzo kulabafundi, kulama disciples? It's because uPaul uyakwazi ukubaleka kaMoya oNgcwele. Ingakho ngithi siyamdinga uMoya oNgcwele. Baphendula, so they said to him, bephendula, we have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. Babengakaze baze bezwe. Lithi ku verse 3, and he said to them, into what then were you baptized? So they said, into John's baptism. Ababuza, nibhaphatiswe kuphi? Bayasho kubhaphathiso lika John, ngoba babe bhaphathisiwe lapha ngesikhathi sika John esasekhona uJohn umbhaphathisi. 4, then Paul said, John indeed baptized with a baptism of repentance, kokubhaphathiso lolu lokuphenduka, saying to the people that they should believe on him who would come after him, ukuthi abantu fanele baphenduke kulo owayezoza emva kaJohn, that is on Christ Jesus, uJesu Kristu. 5, when they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. Mabeyizwa indaba ukuthi uJohn wayekhuluma, babebhaphatisela ukuphenduka, but kwakukhona ozemva kaJohn, bathi mabeyizwa lento babhaphatiswa laba bantu. Babhaphathiselwa manje kuphi? Hayi kwi-baptism leya ye-repentance. Usefikile manje uPaul. Bathi mabeyizwa base bebhaphathiselwe igameni likaJesu, meaning laba bahamba bawongena emanzini babhaphathiselwa egameni likaJesu Kristu. Kunomehluko ke ekubhaphathiselweni emanzini nobhaphathiso likaMoya oNgcwele. Babhaphathiswe emanzini. Then verse 6 besethi, and when Paul had laid hands on them, shuthi mangabe sebebhaphathisiwe egameni kaJesu Kristu, uPaul wabeka izandla kubona. The Holy Spirit came upon them, uMoya oNgcwele wehlela kubo, and they spoke with tongues and prophesied. Bakhuluma ngezilimi, uMoya oNgcwele sewehlele kubo, baprophesya. So angifunde no verse 11, no verse 7. Now the men were about 12 in all. Ubheka la futhi kunomehluko. Akufani nangendlela okwenzakala ngayo kuJesu Kristu, akufani nangendlela okwenzakala ngayo kubafundi bakaJesu Kristu, akufani nangendlela okwenzakala ngayo kuPaul. Laba kwenzakala futhi ngenye indlela yabo. Kwafanele babhaphathiselwe egameni likaJesu Kristu. Emveni kwalokho uPaul wababeka izandla
and then bamukeliswa umoya ongcwele labafundi laba. Ayikho indlela ethile esingayisho uNkulunkulu usebenza ngomuntu nomuntu. Kuya ngokuthi umuntu uyizwa kanjani indaba kaNkulunkulu. Umbuzo uthi yini okufanele ngiyenze ukuze nami ngibhabhadiswe ngomoya ongcwele. Ngifuna ukubonisa ukuthi there is no special way noma esingathi sayimlimitha ngayo uNkulunkulu ukuthi abonakele iyona, kodwa ikhona into okufanele siyenze ukuze sokwazi ukubhabhadiswa ngomoya ongcwele. Uma ngabe ulalelisisa kahle la uyathola ukuthi into ayenza uPaul uma ngabe efika kulaba wakhuluma ngoJesu Kristu ukuthi nina nibhabhadiswe ukubhabhadiswa kaJohn umbhabhadisi, but lolo bhabhadiso kwakwelokuphenduka ethu John ukhona ozemva kwakhe. Kusho ukuthi uPaul wabashela ngoJesu noma wabashumayeza ngoJesu. Right, asifunde uverse 10, uchapter 10 wezenzo. Uchapter 10 wezenzo incwadi le ngiyazi abantu abaningi nje abayaziyo kakhulu, angeke ngize ngifunde konke, but ngizoyiqala la ku verse 34 mina. Wena ungayiqala from verse 1 ukuze uzoyithola kahle uyiunderstand ukuthi kwakunale ndoda lena yaseSezera igama la eSezera, yes, igama layo nguCornelius, eyayilungile nakho konke, yaba nombono kanjalo no Peter lapha ekhona kwaba nombono, yes uPeter, Simon Peter waba nombono naye. Ngizojumpa nje konke lokho to save time, that's why ngithi wena uzosifundela, but ikhona into ebalekile engakusiza uma ngaba kwakagcwaliswa ngomoya ongcwele ukuthi nawe ukwazi ukugcwaliswa ngomoya ongcwele. La kuverse asiqale from verse 34 lithi, then Peter opened his mouth and said, sebembizileke indlu kaCornelius, sebehleli phansi bonke nabo bonke nje ababekhona, bafika bahlala phansi, and then uPeter naye sefikile. Hayi, uyaqala ke manje uPeter uvula umlomo wakhe yakhuluma, uthini? Uthi, in truth I perceive that God shows no partiality, meaning uNkulunkulu akayi ngobuso bomuntu. Uthi ngempela ngokweqiniso, hayi ngiyabona uNkulunkulu akayi ngobuso bomuntu. Okusho ukuthi nawe wena oyicabanga mhlawumbe ukuthi awu mina hayi angimdeserve umoya ongcwele ukuthi angafika kumina, uNkulunkulu akayi ngobuso bomuntu. uNkulunkulu usithanda sonke ngendlela efanayo. Akunabantu abayispecial ukuthi lo is special, okay, umduduzi Shabango ngathi uyispecial kumina, awuthi ngimnikeze umoya ongcwele abheke wena athi mana kancane, akayi ngobuso bomuntu. But ake siqhubeke naye 35, but in every nation whoever fears him. Na indaba lapha ekhona kumuntu othi nami ngiyafuna ukugcwaliswa ngamandla kaMoya ongcwele, nami ngiyalifuna lolu bhabhadiso lukaMoya ongcwele, nami ngiyafuna ukumsebenzela uNkulunkulu. Verse 35, in every nation, kuyizizwe zonke, whoever fears him, omesabayo uNkulunkulu. The question is, uyamesaba na uNkulunkulu? Right, asiqhubeke. And works righteousness is accepted by him. Futhi owenza ubulungiswa okulunga, owenza ukulunga wamukelekile kuyena. NoCornelius wayenza ukulunga. Nazi izinto ongazenza nawe, yenza ukulunga ukuze uzokwazi ukuthi wamukeleke kuyena. Right. Nami ngokunjalo angikhulumi nje kubantu kuphela. 36, the word which God sent to the children of Israel, preaching peace through Jesus Christ, he is Lord of all. Izwi uNkulunkulu alithumela kubantwana bakwaIsrayeli eshumayela ukuthula ngoJesu Kristu oyinkosi yabo bonke, oyinkosi yamakhosi. 37, that word you know, which was proclaimed throughout all Judea and began from Galilee after the baptism which John preached. 38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Ngengathi uqala ngayo leyo ngesikhathi egcwaliswa ngamandla kaMoya ongcwele, kwehla uMoya ongcwele efana nani nesimo seJuba. Who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Right, asiqhubeke.
Uyamuzwa uma ungamlalelisisa kahle eqala nje sukuma uPeter ukhuluma ngoNkulunkulu, ukhuluma futhi manje ngoJesu Kristu, futhi ukhuluma ngawo uMoya oNgcwele. Uthi ke futhi, and we are witnesses of all things which he did both in the land of the Jews and in Jerusalem, whom they killed by hanging on a tree. Ukhuluma nje uchaza indaba kaJesu Kristu okwagcina ebethelwe esihlahleni, right? Him God raised up on the third day and showed him openly. Ukhuluma ngoJesu futhi wavuswa ngosuku lwesithathu. Waphinde wabonakala openly esevukile ngosuku lwesithathu. Not to all people like bantu bonke, but to witnesses chosen before by God. But kubantu abathile ababekhethiwe phambilini nguNkulunkulu, even to us who ate and drank with him after he arose from the dead. Nakuthina owathi mayesevukile wadla waphuza esevukile kwabafileyo. uPeter la uveza futhi indaba yokuthi uJesu akazange afe kuphela kodwa waphinde wavuka, and sambona ufakaza indaba kaJesu Kristu ophilayo. Abanye becabanga ukuthi wafa akazange avuke, cha wavuka. 42, and he commanded us to preach to the people by uthi sayala uthi shumayele kubantu, and to testify that it is he who was ordained by God to be judge of the living and the dead. Nguye lo esifakaza ngaye owagcotshwa uNkulunkulu ukuthi uyijaji, kusho ukuthi umahluleli kwabaphilayo nabafile. uPeter la ufakaza, yayizwa nje le message ikhuluma ngoJesu owumahluleli kwabaphilayo nabafile. Omunye angacabanga ukuthi mangabe likhuluma nje kwabaphilayo nabafile ukuthi kusho ukuthi thina esiphilayo nakulabo sebadlule emhlabeni. Umahluleli wawo wonke umuntu. Ngani? Ngoba khona abaphilayo. Ngani? Ngoba sonke siyaphila mangasibhekisisa kahle, sonke siyaphila. But akusithina sonke futhi esimkholwayo uNkulunkulu silokhu siphila. Abaphilayo ngokweqiniso laba abamukela uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwabo. Bayaphila ke labo ngoba labo sebenokuphila kwingona phakade. Abanye bayaphila kodwa bafile. So uJesu ke he is the judge ngoba nalabo abangamfuni uJesu Kristu bayaphila, bayalizwa izwi kodwa bafuna ukumamukela. And one day they will be judged ngempela ngoba umahluleli uliphiwe lelo lungelo lokuthi bahlulelwe. Uyosho athi nasho unyayezwa natshelwa ngami, anifunanga ukuphuma ekufeni nize kuphileni, nachoose ukuhlala ekufeni, nachoose ukuhlala ebumnyameni. That's why ethi uNkulunkulu wamgcoba ukuthi abe umahluleli wabaphilayo nabafile. Wonke umuntu ongamfuni uJesu Kristu ufile, ephile hamba emhlabeni. One day is one day, but engathi besingamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Na indaba kuverse 43 so ivala ngayo le. To him all the prophets witness that ngoJesu Kristu bonke abaprofeti, sengikhuluma mina ngabaprofeti beqiniso, bonke owumprofeti weqiniso. To him all the prophets witness, bafakaza ini, that through his name, egameni likaJesu, whoever believes in him will receive remission of sins. Noma ngabe ubani okholwa kuJesu Kristu uyathola ukuthethelelwa kwezono. Noma ngabe ubani, bonke abaprofeti beqiniso bakhuluma one message, ukuthi bonke abayokholwa kuJesu Kristu bayothola ukuthethelelwa kwesono. Okay, ngicela ukufunda no 44. While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Angime khona la ku verse 44. Elokhe ekhuluma uPeter shumayele fakaza ngoJesu Kristu, wehle uMoya oNgcwele. Wehlela kubani? Lithi iBhayibheli, to those who heard the word. Kulaba abalizwa izwi, uMoya oNgcwele wehlela kubona. Obani? Laba abalizwa izwi. Uma ngabe ngempela uthi uyadinga na ukugcwaliswa ngoMoya oNgcwele, i-two-way street le ndaba. Kufanele lo ozoma phambi kwakho ozokutshela ngoJesu Kristu kube ukuthi kwayena ugcwalisiwe ngalawa amandla. uPeter uyabonakala
ukuthi wayegcwaliswe ngalawa amandla kaMoya oNgcwele futhi ufakaza ngoJesu, ngoba abagcwaliswe ngalawa amandla bafakaza ngoJesu. uJesu lithi izwi uyindlela neqiniso nokuphila. The more sifakaza ngoJesu because uyindlela ke manje yokuthi uMoya oNgcwele bese yehla. Shuthi umuntu ofakaza ngoJesu uvula indlela yokuthi manje ehle uMoya oNgcwele. Manje ngithi i-two-way street kanjani? Ngoba nolalele ngokufanayo nolalele kumele nayathi uma ngabe lalela abe nendlebe yokuthi mayelalela ayikholwe le message kaJesu Kristu. Uyothi uma ngabe ikholwa le message kaJesu Kristu, uMoya oNgcwele uyokwehlela kuyena. Angami umntwana kaNkulunkulu afakaze ngoJesu Kristu mangabe olalela akafuna ukukholwa, uMoya oNgcwele angeke ehle. Uyogcina esebenzisa lo shumayelayo but olalele angawuthola uMoya oNgcwele. Kanti futhi ungamfuna uMoya oNgcwele only to find out ukuthi umuntu omaphambi kwakho akashumayeli uJesu, akafakazi ngoJesu. Lithele lizwi once uMoya oNgcwele wafika kuthina sakunikezwa amandla and sizoba ngofakazi, sifakaze ngaye. Uma ngabe ukuthi omaphambi kwakho akafakazi ngoJesu then uzoba nenkinga again. Ngoba uma ngabe ngafakazi ngoJesu Kristu uyakuvimbela ukuthi manje yamkelisa uMoya oNgcwele. Siyazi ke enkonzweni eziningi igama likaJesu Kristu yebo liyamenshinwa, kodwa kushunyayelwa lelinye ivangeli nje likhona. Shile linye nje ivangeli kwake kwangena kakhulu ivangeli leprosperity langena lathi namanje endaweni eziningi lisasekhona. Maningi nje lamavangeli lawa ashunyayelwayo khona namanje nje lawa avumbukayo. Ikancane manje indaba ngoJesu and the more abantu beshunyayezwa lawa amanye amavangeli uMoya oNgcwele akakwazi ukwehla until abantwana bakaNkulunkulu abagcotshwa abashumayela ivangeli bashumayele ngoJesu Kristu. Uyindlela yokwehlisa uMoya oNgcwele. Uyokwazi ke manje ukuthi la ngesikhathi eshumayela ngoJesu Kristu nalo lalela uma ngabe uyalizwa lelizwi uyalamkela lelizwi uMoya oNgcwele yehla. Lithi lelizwi leli kwatholakala labade bemamela uMoya oNgcwele wehlela kubona bakhuluma ngezilimi. Ukuphendula lo mbuzo ukuthi yini okufanele ngiyenze ukuze ngigcwaliswe ngoMoya oNgcwele, ziphi isikhathi ngoJesu Kristu. Mhlambe ke abafundisi abasondelane nawe abashumayele ngoJesu Kristu, wena ziphi isikhathi ke funa uJesu Kristu uzolenza icebo ngendlela yakhe. Uyabona nalaba ngesikhathi bethola uMoya oNgcwele abazange babekwe izandla, bashunyayezwa kuphela wehla uMoya oNgcwele. Babengalindanga futhi eJerusalem, bashunyayezwa wehla uMoya oNgcwele. So uNkulunkulu asikwazi ukuthi simboxe somewhere, kodwa ikhona igateway kaMoya oNgcwele. Kufanele kube nomuntu ozoshumayela ngoJesu, ahlale futhi kuJesu. Siyamuza uPaul lapha kuchapter 19 wakhuluma ngoJesu. Siyamuza uPeter ukhuluma ngoJesu. Akakhuluma elinye ivangeli elikhona, akakhuluma enye message, ukhuluma ngoJesu owavuka ekufeni. Uthi thina singofakazi. Uthi bonke abaprofeti bafakaza ngaye. Ukuthi bonke abakholwa kuJesu izono zabo ziyathethelelwa. Lithi uMoya oNgcwele wehlela kubona. Uma ngabe ngelishunyayelwe lelo vangeli, so lihamba isonto singenawo uMoya oNgcwele. So sihamba impela isonto nje singenawo uMoya oNgcwele kanti siyamdinga ngendlela esimangaliso. So isolution ithini la? Ake kushunyayelwe ivangeli elithi uJesu Kristu inkosi wavuka kwabafileyo. Ivangeli leli eliphakamisa uJesu ayakushunyayelwe lona. Once kwashunyayelwa lelo vangeli khona izinto ezokwenzeka ngoba uMoya oNgcwele uhambisana noJesu. Akakwazi ukuphuma eceleni nje yena amshiye ngaphandle uJesu lutho. Ingakho mayesefikile ufakaza naye ngoJesu. Kufanele kube nomuntu ozokushumayeza ngoJesu. Ehle uMoya oNgcwele kuwena athi mayesehlile uMoya oNgcwele akwambulela uJesu. Mnandi indaba. Once wazana noJesu wazana noBaba. uNkulunkulu emuhla nibusise. Ngiyathemba kuzwakele. Asiphinde hlane futhi kwivideo elandelayo ngomsa weNkosi. Amen.